Ngiyanibingelela abazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Siyambonga nje. Kuningi esingambonga ngakho uNkulunkulu and singeqede bazalwane. Ngoba khona ezinye izinto uNkulunkulu asenzela zona. Kuyayithiwa ngokwama movie kuyayithiwa behind the scene no, like izinto esingayiboni asenzela zona ngemuva. Mase kuba yilokho enakukhethayo ukuthi sikubone. Kepha nje mina enginakho okukhulu kakhulu engikubongayo uNkulunkulu ukuthi ngiyabonga Nkosi. Ungigcinile ngiyaphila, ngiyaphefumula. Kungenzeka ukuthi izinto azakenze ngendlela engifisa ngayo, kepha ngiyazi ukuthi ngoba usangigcinile ngiphila, uney'nhlelo ezinhle ngempilo yami kukhulu osangibekele khona. Siyambonga ke bazalwane nokubona nje ukuthi nezingane zami ziyaphila. Umndeni wami wonke uyaphila bazalwane egameni likaJesu. Siyakubonga nje lokhu, ubonga into ekanjalo nje ngoba ikona ukuqala nje ukuthi umbonge uNkulunkulu ukuthi ngiyabonga Nkosi ngivukile. Baningi abebethanda ukuvuka kepha abangavukanga. Bazalwane ngizothanda ukufunda incwadi yaExodus, ngiyengayifunda ngifunda ngoMose ezothunywa uNkulunkulu eGibhithe yokhipha abantwana bakaIsrayeli. Namhlanje ngizofunda imiyalelo 10 ayinikeza uMose ayibhalile ngesikhathi uMose ade esentabeni for 40 days and 40 nights ehleli noNkulunkulu wamnikeza imiyalelo 10. Bazalwane ngiyayithanda nje. Ngiyalithanda iBhayibheli, ngiyalithanda bazalwane ngoba alifihli, liveza nje izinto njengoba zinjalo. Alenzi kuba ngathi ngesikhathi sakudala izinto zazenzeka ngenye indlela. Mawubuka nje izinto ezazenzeka kudala, izinto ezenzekayo namanje, khombisa ukuthi uNkulunkulu ayikho into entsha uNkulunkulu. Yilokho nje engikufundayo ukuthi ayikho into entsha, ayikho into emsurpriseayo uNkulunkulu. Yonke into uNkulunkulu usuke yazi. Wena ungazobuka ukuthi hawu kwakudala kanje kwakwenzeka into kanje namanje futhi kusenzeka into ekanje, okusho ukuthi uNkulunkulu ayikho into entsha kuyena bazalwane. Sizofunda ke incwadi kaExodus bazalwane u19 uverse 20, imiyalelo 10. uNkulunkulu wakhuluma onke lawa mazwi wathi, nginguNkulunkulu uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe indle yobugqila. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Bazalwane siyabona ezikhathini esiphila kuzona bazalwane ukuthi indlela abantu abenza ngayo bazalwane banezinto abayikhonzayo bazalwane. Angithandi ukuthi ngigxeke izinkolo zabanye abantu, kepha siyabuka ngoba sikhona, siyabona nakuma TV nakephi ukuthi abantu banezinto abakholelwa kuzona eziphathekayo bazalwane. Kepha uNkulunkulu la uyasho encwadini kaExodus ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, okusho ukuthi uNkulunkulu uyedwa. So mangabe ngiba nomunye uNkulunkulu okusho ukuthi mina sengiphambene nentando kaNkulunkulu nje. So leyo nto bazalwane, ngifisa ngathi bazalwane sonke besingambuleleka bazalwane imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu, singamhlanganisi nezinye izinto uNkulunkulu, simkhonze nje, simkholwe yena yedwa. Ngoba mawuyifunda lencwadi uqhubeka nisazozwa bazalwane, kepha vele ngiyazi ukuthi niyazi bazalwane, nike nifunde niyayazi ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu onomhawu, akafuni ukuhlanganiswa nezinye izinto. So mawukhethile empilweni yakho ukuthi ukhonza uNkulunkulu, umkhonze yena yedwa, kungabi khona ezinye izinto ezimthasisela ukuthi ezifa ngathi uyamsiza uNkulunkulu akasizwe. Ngaye ngasho ngelinye ilanga ngathi ngizwa abantu bekhuluma indaba ukuthi uNkulunkulu usizwe isizayo. Angimazi mina lo uNkulunkulu, sengikhuluma kuyami impilo. Angimazi uNkulunkulu osizwe isizayo. uNkulunkulu ngimazi mina engenzela umusa nje, ngingenzanga lutho bazalwane. Ngokusho nje ukuthi ngikhetha yena, ngikhonza yena kuphela. Kwanele lokho, akadingi ezinye izinto. Angikhumbuli kuba khona enye into efanele mina ngiyenze ewumsebenzi kuze yena kube khona angenzela khona. But-ke abantu ukubona siboni ngendlela efanayo, but kodwa lo uNkulunkulu engifunda ngaye la akasizwe isizayo, uyakusiza nje, ungenzanga lutho bazalwane. Iqhubeke ku number 3 ku verse 3 ithi, ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini ngaphezulu. Ngiyaxolisa abazalwane ngicela ukuphinda 4. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo
namfanekiso wokusezulwini ngaphezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu. Niyezwa bazalwane, uyasho ukuthi uNkulunkulu onomhawu. Akakufuni ukuthi mawuthi ukhonza yena kube khona ezinye izinto onethemba lazo eceleni. Bazalwane, niyamuza uNkulunkulu lo khulumayo, obhalile lezi zinto. Inkulumo kaNkulunkulu le, akukhona ukuthi eyomprofethi othile. uNkulunkulu uqobo lwakhe lokhuluma lezi zinto, ukuthi ungazenzeli izithombe ezibaziwe nomfanekiso wokusezulwini ngaphezulu nokusemhlabeni nongasemanzini ngaphansi komhlaba. Masethi ungazikhothameli, ungakhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantwana isizukulwane sesithathu sesine. Ngiyagxolisa abazalwane, ngisacela ukuyiphinda, ngiyagxolisa abazalwane kakhulu. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa. Bazalwane, ngiyithandile lama ikhuluma ngomusa, ngoba nami ngomunye ubecabanga ukuthi mangibuka ngifunda incwadi, mangifunda iTestament elidala, benginalokho ukuthi ngesikhathi sikaNkulunkulu, mina personal benginakho lokho ukuthi ngesikhathi lesi sikaSomose benginakho nje ukuthi wawungekho umusa kaNkulunkulu, nokuthi wayengabathanda abantu. Engiqonda ukusho ukuthi thina njengoba sesiphila emseni kaJesu, njengoba uJesu esasifela, ngoba la uJesu bengakafiki bazalwane, nokuthi uJesu bevele engekho, wayevele khona kwasekuqaleni, kepha sengisho ngokufika emhlabeni wayengakafiki la. So nami benginakho ukuthi bazalwane, umusa wawungekho ngaleso sikhathi. Kumina bekukhona ukuthi uNkulunkulu, umuntu wayenedewone uNkulunkulu adile naye same time, amjudge, enze whatever suke edecide ukuthi uyayenza ngaleso sikhathi. So mangifunda la ngiyamuza uNkulunkulu, uthi ke u6 lo, uthi kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo bagcine imiyalelo yami. Okusho ukuthi umusa uvela ukhona bazalwane. iBhayibheli limnandi bazalwane, ngoba uthi ulifunda nawe ufundela abantu ngalo, nawe nawe ubuyisiza ngokwakho bazalwane. Ngoba nami sengithola into ebengingayazi, njengoba ngisho ukuthi bengitshela ukuthi mina ngesikhathi sikaMose umusa wawungekho, wawuthi mawonile nje uNkulunkulu avesana adile nawe semthami kuphele ngawe. So kodwa la ngiyathola ukuthi uNkulunkulu uyasho ukuthi ngibenzela umusa, okusho ukuthi umusa uvela ukhona, ifavor yayivela ikhona, kusho yasiphinda phindeka-ke sekufika uJesu bazalwane. Ungaliphathi ngeze igama lika Jehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayi kumyeka oliphatha ngeze igama lakhe. Khumbula usuku lweSabatha ulungcwelise izinsuku eziyisithupha, uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho, kepha usuku lwesikhombisa luyiSabatha lika Jehova uNkulunkulu wakho, awuyikusebenza msebenzi ngalo. Wena nendodana yakho, nendodakazi yakho, nenceku yakho, nencekukazi yakho, nezinkomo zakho, nomfokazi osemzini wakho, ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walubusisa usuku lweSabatha walungcwelisa.
Yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunike lona. Siyayizwa bazalwane lama yithi yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunike zona. Hey bazalwane, sengathi lelizwi belingasebenza kuthina sonke bazalwane, liqale kuthina sibadala ethina esisanabaza mawusanomzali bazalwane, ukuthi nje uwazise abazali bakho bazalwane, umazise nje umzali wakho mase silehlisela nasey'nganeni zethu bazalwane ukuthi zihloniphe bazalwane, zibazi abantu abadala. Liyaqhubeka-ke bazalwane la 13 lithi ungabulali, ungaphingi. Bazalwane, hey yabo mase likhuluma ngaleli ngo-14 bazalwane likhuluma ngokuphinga. Hey bazalwane, ungcolile umhlaba, ungcolile umhlaba, indlela ongcole ngayo ungcole ngale ndlela leyo ukuthi ziningi izinto ezenzakalayo bazalwane kubantu abaningi, imizi eminingi ichithekile ngenxa yaso lesono lesi sokuphinga bazalwane. And isono uNkulunkulu asizondayo. Siyakhumbula nakuDavid ukuthi kwenzakalani bazalwane. Sengathi uNkulunkulu bengaba kithi sonke, angene kuthini ey'nhlizweni zethu nasemqondweni yethu, ukwenza kwethu singenzi ngendlela thina esithanda ngayo, senze intando kaNkulunkulu. Ngoba bazalwane miningi imindeni echithwe isono sokuphinga bazalwane. Thola ukuthi umuntu ushadile aphinge bazalwane, enze ukungcola, thola ukuthi uyasebenza, enze ukuganga emsebenzini, aqonywe noma aqome emsebenzini. Mina bengingacabanga ukuthi ikhona ukuthi angikaze ngilithole empilweni yami ithuba lokuthi ngisebenze umsebenzi, mhlawumbe engizosebenza nabantu, ngike ngithole imisebenzi nje ebhedayo bazalwane, nothi imisebenzi esile leyo kusebenza ey'ndaweni la uzosebenza khona nabantu. So bengiye ngicabanga ukuthi mina manisuke nisebenza nisuke senifana nomndeni ngoba nisuke nisebenza ndawonye, kepha indlela izinto ezenzeka ngayo masibuka miningi imindeni echithekayo bazalwane. And isono sokuphinga siyalimaza bazalwane, siyalimaza ngoba uNkulunkulu akazwani naso, akazwani naso. Kepha abantu ukuthola ukuthi umuntu uyasebenza, useqonyiwe emsebenzini, seqomile emsebenzini, okuyisono esiphindaphindekile. Thola ukuthi ushadile kube wese, thola ukuthi ushadile umuntu kodwa uqomile emsebenzini, uqonyiwe. Isibindi nje esinjalo umuntu usithathaphi sokuthi aphume emsebenzini ahambe, wena wazi ukuthi emsebenzini mawunkosikazi noma umkhwena wakhe, kanti wena uyazi ukuthi uyowenzani ufike asebenza aphinde enze nezinye izinto ezingekho right. Bazalwane, sengathi uNkulunkulu besingamsaba ngoba kukhombisa ungamsaba uNkulunkulu, ngoba kukhombisa nje nokungabi nawo unembeza, nokungabi naye nje uNkulunkulu. Suku empty mawukwazi ukuthi wenze isono esikanjalo bazalwane, ngoba uNkulunkulu akazwani nje nokungcola. Yazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akhulume nawe ngezinto ezisimple bazalwane. Mina bengiye ngihambe, ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngoba uNkulunkulu wasibusisa ngalesipho engihleli kusona. Kepha bengiye ngihambe ngithola ukuthi ngiyezitolo ngiyothenga, sengikhuluma ngamandla kaNkulunkulu ngokuhamba noNkulunkulu. Angisho bazalwane ukuthi ngumama ongcono kakhulu kunabanye abantu, kepha ngiyamsaba uNkulunkulu, ngiyasaba isono. Futhi isona lesi uNkulunkulu akhuluma ngaso ngiyasaba nje mina ukuthi uNkulunkulu asithole kumina. Bengiye ngihambe ngestation, bengize ngibuye ngixoxe, ngikhulume ngithi yazi mina ngisho umuntu once kwaba ubulili obuhlukile kunami, bama nje eduze kwami, angikhululeki, bengihlehla kade ngisahamba ngama-taxi, bengihlehla ngithukuma eceleni, thothi kumiwe robotini ngimele ukwela. Once kwama ubulili obunye ngizwe ukuthi umoya kaNkulunkulu awuzwani nje naleyo nto leyo, is like ngathi uyangcoliseka, sengathi ngingahlehla ngime eceleni. So mangabe uNkulunkulu ekwazi ukuthenza into ekanjalo, pho kwazi kanjani ukuthi wenze okuwesike laba baze baqome, baqonywe like ugcine sekwenzeka izinto ezingasile.
bakwazi kanjani bazalwane mangabe uNkulunkulu ekwazi ukuthi ahambe nawe ngendlela yokuthi angazwani nje nento ebheke eceleni. Njoba ngisho bazalwane singangize ngibuye ngixoxele umndeni wami la ngithi mina yazi ukuthi ngisho ngimile robotini akuvumi nje ngime eduze umuntu omunye ubulili kuvesane kufika into ethi angihlehle thothi ngimiwe kuzowela irobot akukho ukuthi mhlawumbe umuntu uhamba na kuvesane kufila ngathi nje umuntu ongibona uzothi mhlawumbe uhamba nami lo muntu. So nje ngikhetha ukuthi ngiyimele eceleni kuba ngathi ngisilima nje. Esikhathi esiningi bengihlezi ngihlukumezeka ngaleyo nto ngoba ngiyakhumbula nangelinye ilanga ngathi ngiseyitolo kukho nomunye umuntu owayemile emva kwami obunye ubulili waze wangibiza ngokuthi nguNkulunkulu wathi hayi ngiyaxolisa uNkulunkulu. Ngani? Ngokuthi ngangizwa ukuthi like angathi usemeduze kakhulu emva kwami ngezwe nje leyo nto ingigcolisa bazalwane. So ngiyayibuza ukuthi abantu angisho ukuthi angazi but ngiyambonga uNkulunkulu ngaleyo nto ngoba iyona engigcine ngaze ngaba ngaka njoba sengize ngaba mdala kangaka. Ukusaba uNkulunkulu, ukusaba ukwenza into enongcola. If uNkulunkulu ekwazi ukuthi akhulume entweni engatheni kanjalo kangakanani ke entweni esuke ewungcola njengokuthi usuzuyaqoma noma uyaqonya. Okusho ingakho ngisho nje ukuthi hayi usuke ungakholwa and usuke ungamazi uNkulunkulu ngoba uma umazi uNkulunkulu bazalwane ngeke bazalwane ngeke uzukwenze lokho uma umazi uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu izwi likaNkulunkulu liyakhuluma nathi bazalwane. Yilokho engikucacisa ukuthi izwi likaNkulunkulu liyakhuluma nathi. Liyakhuluma kusho noma ukhetha ukuliziba ungalilaleli ngoba phela kukuthina uNkulunkulu akasiforce ukuthi simkhonze ngenkani. uNkulunkulu ufuna ukuthi uze kuyena ngoba uthanda akasiphoqeleli and kuba uyasiphoqelela lokho angakwenza nje angayithathela i-decision empilo yethu ngoba impilo yethu eyakhe. Kepha usinikeza ukuthi sibe ne-choice thina. So kusho umuntu usuke eliziba nje izwi likaNkulunkulu mangabe ezokhetha ukuthi yena enze isono. Usuke uziba nje ngoba for sure lisuke likhuluma izwi likaNkulunkulu ukuthi le ndlela osoyiqala ayikho right. Bazalwana ake sikhulekele ukuhamba ngendlela sihambe ngeqiniso sithembeke. Ukuthembeka bazalwane kubalekile, ukuthembeka ungabona umuntu nakhona kukhona ukuthi usuke ungabona umuntu bazalwane. uNkulunkulu usuke nawe everywhere la wena umndeni wakho usuke ungekho khona usuke ungakuboni kuhlezi uNkulunkulu ekubona awukho la ungacasha khona icashela uNkulunkulu. So bazalwana ake sifunde indlela yokuyiphatha wazi ukuthi uma uyemsebenzini uyosebenza awuyili ukuyodlala nabantu abawubulili obuhlukile kunawe. Niyasebenza fanele yonke into ibe professional kungabi nje kube ungcola bazalwane. Ake sifunde nje indlela yokuthi siyiphathe ngoba leyo nto iyalimaza bazalwane and ilimaza umndeni wonke ayilimazi wena osukwenza leyo nto leyo. Gcina sekaffecteka nomndeni wakho wonke ngenxa yesono sakho uwedwa. Destroy umndeni wakho wonke ngenxa yakho nje ongakwazanga ukuthi ulalela uNkulunkulu ngoba I believe ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma nathi. Akhulume akutshela ukuthi yabo lento osuyenza iwrong uphushe wena uyenze ngenkani bese uNkulunkulu eyakubukela ke. And leyo nto masilimaza umndeni wakho wonke ake sikhuleke bazalwane sikhulekele imindeni yethu sikhulekele nezingane zethu bazalwane ezingaweli kuleyo moya wokuthi zibe nezone zimona uNkulunkulu ngoba leso sono uNkulunkulu uyazonda. Sibona kaningi uNkulunkulu ezonda leso sono eBhayibhelini njoba ngilinganisa ngoDavide bazalwane uyasizonda leso sono uNkulunkulu. Iqhubeke la bazalwane ithi ungebi ungafakaza amanga ngumakhelwane wakho, ungafisi indlu yamakhelwane wakho, ungafisi umfazi wamakhelwane wakho. Hey bazalwane ilento ade ngisayisho bazalwane ukuthi uthola ukuthi umuntu ushadile bashadile bonke labantu kodwa benza ungcola. Ingakho lisho izwi laNkulunkulu lithi ungayifisi indlu yamakhelwane wakho, ungamfisi umfazi womakhelwane wakho. Okusho ukuthi uNkulunkulu akazwani naleso sono bazalwane. Isono esimbi bazalwane.
nenceku yakhe, nencekukazi yakhe, nenkabi yakhe, nembongolo yakhe, nokunye okomakhelwane wakho. Bazalwane, le ncwadi imnandi, ngiyayithanda bazalwane, ngoba ikhuluma ngesikhathi esiphila kusona bazalwane. Ukungcola osekukhona manje emhlabeni kuningi kakhulu bazalwane, ngoba ngisho ukuthi emsebenzini bengingayitshela ukuthi mina sekufana nokuthi senomndeni ngoba nisebenza ndawonye, kepha izinto ezenzakalayo bazalwane ziyajabhisa. Kepha emuhle uNkulunkulu bazalwane, sizothandaza nje bazalwane, sithandazele imindeni yethu, size sithandazele nezingane zethu bazalwane, ukuthi zingaweli esonweni lezi zona esizibonayo zenzeka njengamanje. Sikhulekela ukuthi ingane zethu uma yishada noma ziganwa, zishadelwa, zingaweli esonweni, azi ukuthi umuntu uma sethathile unkosikazi uthathile, akusekho ukuthi adlale nabanye abantu, semele azi. Yingakho fanele umuntu mayethu useyathatha ingane yakhe isithi siyagana, uyibuze ukuthi uneshow ukuthi usu-ready ukuthi uyenze leyo nto, ngoba ulwela ukuthi angazwisi ingane yomunye umuntu ubuhlungu. Ulwela ukuthi nje ingazwisi ingane yomunye umuntu ubuhlungu, ngoba kubuhlungu ukuthi umuntu afike akhethe athathe i-decision ukuthi useyashada, ashade nomuntu, mase ethi seshadile aqale phansi azizwe seyingane, afuna ukuthi enze izinto ezibheke eceleni, aqonye, kodwa useshadile. Ubeshadelana, angabe uvele wangashada ngoba manje usezwisa lo munye umuntu ubuhlungu. Nawe iy'ngane zamantombazane bazalwane esiyikhulekele ukuthi zithole abantu aba-right, abamaziyo uNkulunkulu bazalwane. Ziningi izinto ezenzakalayo emhlabeni, ukuthi nazo zingaficani nenkinga kanjalo ngoba kuyafana. Kuthina sonke bazalwane, angiyibhekisile ebulilini obubodwa lento, ngikhuluma nathi sonke bazalwane, bonke ubulili, ukuthi bazalwane ake sikhulekele imindeni yethu, sikhulekele siyibeke uNkulunkulu ukuthi ihambe ngendlela. Ngiyabonga bazalwane ungiphe indlebe, ngiyabonga uNkulunkulu anigcine nje bazalwane, kuyi-weekend kuLwesihlanu, abe nani nje uNkulunkulu, egameni likaJesu siyabonga, amen.